Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Udinwa okuphethe o number 6 no number 7 basuma ngwabe kanti usekhona nangu phela nabe sebalandela kanti negezi benithi uzothi nje bye bye asithele khona manje uma ngwabe ushilo ukuthi uzokwenza imizamo yokusiza uZenandi ngoba uZenandi noma uMawande ngiyabaphambanisa amagama abo ngoba izinkulumo zabo benomseleko lezi abazenza ku-TV show sezinendlela yokuthi ziyafika kumntwana zingamphathi kahle. Mina sengibuza kuwe ngesikhathi uma ngabe ezofunela uZenandi usizo ubona ukuthi izobe ingekho ikhamera njengoba bekulethe kwikhamera ukuthi-ke nawo ama-issues asekhona and ayakaveli indawo la umseleko ekhuluma nomntwana lo oshoyo ukuthi hey azengiphathanga kahle izinto ey'shiwo ubaba. Ubona ukuthi ngeke size sikubona noma ngabe futhi ngeke simbone ezama leyo mzamo ngoba manje siyabona ukuthi umntwana lo wentombazane kaMangwabe kanye nomnini sebeyaphushwa njengoba nalaba abadala bephushiwe bangene kwizingane zesithembu sekuphushwa bona-ke manje ukuthi asibabone naba abantwana begowa okwenzakalani ukuze ikhamera-ke sizolandela bona ngoba ubuka u-season 8 umnini angazi ukuthi simbone kangaki. Kwase sekulandela ukuthi-ke nangu uMangwabe ethi uyavalelisa uplana i-farewell lana okugcina nci ehlangana nabo. Siyabuya kwisizini elandelayo la sesizwa khona ukuthi ingane lezi inkulumo njengoba siyibonile ku-TV zihlukumeze kangakanani. Sizwe ukuthi lezi inkulumo kanti ba-discuss befikephi ukuthi sizochukuluzana masichukuluzana because asisakwazi sinoku-real nokungekho real. Kodwa kuMangwabe mayesevalelisa yila singeke sizwe khona esiyoza sekubhala amaphepha. Manje ngoba esavalelisa ekhona ne-suitcase kwindaba abayihambayo ephinde futhi ehambe ephinde eyohlala ematafuleni ethi hawu bese ngisaba ngithi umsolo uzosikhohlwa. Hayi thina sesayika nokuthi nawo ama-suitcase nazo iy'khwama sipheke kanye noMangwabe sezisithule siyabuka ngoba sifuna ukube sengathi yithi esinomoya omubi. Kodwa mhla kwathuleka uyo-announce iphepha hhayi a-announce kwi-TV show simbone i-episode elandela nanguya emodongeni ehleka sithi hawu futhi hhayi kuthiwe uyahamba kanti umseleko sebathengele izindlu ey'ndaweni ezintsha sebefuna ukuthi ibhube siliphathe eMzumbe. Phela siyanaka nalapha emakhoneni siyanaka ngoba nakhona ukuthi ithathe uyigqoka akekho akaze kube khona ukuthi nje sengaba khona umama ogqoka ithathe u4 years wonke ogcwele egqoka ithathe kodwa mase besitshela siyakholwa. Sengisho kuwe number 6 wena number 6 hamba uyofuna indawo eMzumbe okusamqashwana mase uphithizela ngasemageyithini akhona ngoba ngathi lapha komakhelwane ubaba akanankinga. Wathi vele akasabafuna abantu angabazi akazobathola kuThekwini kanje ubafuna la eduze. Hamba uyoqasha eMzumbe. eMzumbe kungakuphi-ke hhayi usuyofuna-ke uhambe uyothola umqashwa kodwa yiba seduzane eMzumbe number 6 ngoba uzolobe ufika la ku-social media uthi uMangwabe kanti usekhona. uMangwabe selokhu aba-private ifika ishow wavela uMangwabe wathi ethuthuka waseba nale character yokuthi-ke akasezwa lutho kade ezwa. Siyivale le video ekazi ngilethi inkinga ngithi kumele ngenze amanqampunqampu la sengiyabona ukuthi hey ngiyaganga kwanami ngizosuke ngibe late kakhulu. Sizobuya sixoxe ngale episode esiyibona izolo okungidida kakhulu nangu osethi uzofika eseredukulu bazomshaya eMzumbe bazomshaya sebemshayela ukuthi uqamba namanga uthi uSinika akamazi ebe umngani wakhe
Bazomshaya nangiseqala ekhuluma ngabo engakababoni. Isibindi usithathaphi sokuthi ekhulume ngabe engakababoni, ngoba phela esakhe isibindi siyasibona ukuthi umfana una-50, umfana olenza iqiniso, siyasibona leso. Kodwa sokuthi usesukela omama angakahlali nabo ephatha amagama abo. Hayi. Ngeke.